Ngike ngithukeke mina mangizwa umuntu ethi ingane ezalwa intombazana iyichilo. Iyichilo kanjani ingane ezalwa intombazana? Iyizibi kanjani ingane ezalwa intombazana? Yini eyenza ukuthi ingane ezalwa intombazana ephakathi komuzi bese sibe nenhlanhla eziningi ezinikezwa yithongo lakomalume bayo? Bese kuzothi ingane ezizalwa abafana bale ekhaya, uthola ukuthi zona inhlanhla asinayo ngaphezulu kwale ngane ezalwa intombazana. Yindaba phona ithi nina iyizibi lengane kodwa ithongo lale ekhaya liyithanda kangaka. Lithandelani kangaka lethongo lale ekhaya uma kuwukuthi iyizibi? Izibi kanti into enhle yini? Izibi kanti into ekufanele ukuthi siyiqoqele endlini yini noma into ekufuna siyichithele ngaphandle? Kungani ithongo lale ekhaya lingayichithi lengane ukuthi ayigodukiye kubo ngoba le ekhaya iyizibi? Kungani linikeze inhlanhla? Kungani ithongo lale ekhaya likhanyisele livulele into zayo uma kuwukuthi lengane iyizibi? Yindaba ithongo lakhona liyithande kangaka libe intandokazi kangaka kulona? Yindaba oyibheka lapho ukuthi labo bantu abakhuluma leyo nto abantu imiqondo yabo engakhulile, abantu abasebancane, abantu abakhuluma ubuhlathi. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sekhuleka kunina abakhulu, hayi khona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela